Hi guys, ngiyathemba ukuthi ngiyaphila nami. Igama lami ngisawukhisha wakamathe. Okay. Bengilokho ngixoxa indaba ukuthi ngifuna ukugunda, ngifuna yabo nje ukwenza into ehlukile ekhanda, like bengifuna ukushaya umoya kahle kahle into ebengiyidinga kakhulu ukugunda. Leyo kudaya iqhamuke ngamumva, but ke akukho that bad. So umfana akazi ukuthi ngigundile. Bekilokho ngimxoxela ukuthi ngihalela ukugunda, yabo yonke leyo nto leyo. Lokho ngimxoxela ukuthi ngihalela ukugunda, athi yena hayi. Angazi ke shuthi maye ngala sengoyithathelwe inombani oyibonela intombazanyana ke naye ke. So sizomlinda ufana abuye emsebenzini. Ngifuna sibone reaction yakhe ukuthi kahle izothini. Okay. Into eyenze ngichoose lokhala lo bengifuna into like engaphaphile. Yabo engeke izigqama ukuthi manje sengimhlopheke. Ngoba ngibonile ukuthi mangabe ngigundile nje kuphela ngayiyeka inwele zamnyama. Ngazi ukuthi manje ngingane yesikole bengakufuni lokho. So ingakho ngigcine ngichoose lo diet lapha ngikwazi ngisho igama lawo Jehova. Angikwazi ngisho igama lawo. So okwamanje sisangahlala nje kanje silinda ufana akuye emsebenzini. Mase yangitshela ukuthi ucabanga ukuthi uma wengane zakhe ubuka kanjani, uyayithanda new look noma akayithandi, noma befise ngazuthi khona into engaba ispice ngaphezulu, sizozwa ukuthi ucabanga ngaze ngasaba. But hey guys, what if uyaphoxeka? Athi nje mfethu ugundele Jehova into engayikhala Jehova ngiyasaba. Kodwa ke asihlaleni kanjena simlinde sibone ukuthi ngase ngiyabona ukuthi ingqondo isicaba athi ngiphumele phuma kamnyango. Kodwa ke so thini ekugcineni kodwa phela iface angeke idecline ke. Angeke idecline bakithi. Akungadecline ngoba akungadecline ebank kuphinde decline neface kuphinde ngiyadlala. Angilo ngiyadlala. Kodwa guys mina ngiyibona ngicute yazi ngathi ingane encane yesikole angazi yabo phela kodwa obvious akusasiyona ingane yesikole ngoba sekuzokuba no die, but ngiyibona ku right. Angazi nina nicabangani? Out of 10 mina I'm giving it 9 out of 10 because kuneyindawo engifeel like azenzekanga kahle, nanokuthi angikho sure ngokhala, but ngiyawubona muhle uyangifanele. Mina ngizinika 9 out of 10. Wena ucabangani? Izobamba na comment section. Thank you. So linda umfana uyabuya manje. So asimlinde. Bafethu hayi kahle mbuka wena. Bafethu unfortunately bafethu lo sisi uthi ufuna ungisurprise ngendaba yelook yakhe. But ebengayibambi ifone engafuni samavili video call ngafuna sengisibhubhubhu. Ngiyindaba ukuthi nje kozakalani because lo sisi lo uyabanjwa neyinkunzi so bese nje kusiphithiphithi so angayikipture leya moment yangithi ngifuna ukupture moment surprise tonto. Bengifuna kube surprise ukuthi engifice sengigundile bengingamtshelanga bengilokho ngixoxa ukuthi ngifuna ukugunda yabo, but bezwakale ngayizwa kahle le nayizolo ngisho ngitshela nasextend before emsebenzini. Kodwa ngicela sengisi mina phela ngithini extend before emsebenzini asho ukuthi yenza noma yini akunankinga. Wathi uyogunda eMlazi. Ngithi mina ngizwanga eMlazi wani manje? Uthi Papa right esemlazi. So uyangifonela nje ntambama uyangifonela angifuni ukubamba i-video call. Ngiyayiziba i-video call ngibuyele kuyena nge-call ethi wena anti video call. So yabonta kanjalo ke surprise yami. Yabona nje. Aphathi muhle. Asibona ikhanda lakho. Fana ababo wakho. Ngathi baba wakhe. Yebo manje. Ngathi baba wakhe yebo.
Ngathi ngubaba. Yoba mfethu yinhle le ntombazane. Uyelo. Hayi baby. Yini what? Uyelo. So imaveli ibala lami nginjena mina. Lama products ebasebenzisayo noKhisha bafana bamkhisha hayi bo. Nginjena mina. Uyandala ibo ubonga phela kuyakhula imavela ilokufana yami. Ngiyakusebenza lento yakho. Azu fresh, ngazo into edliwayo. Bakubona la akafake makeup, ubiyena nto. Ngikhorazi. Yawala, ngikhorazi. Bafethu, ngifethu bheka umuhle yazi. Muhle kakhulu. Isikhathi. Yabona ke baby. Ngathi ngikushayile umgaba. Wow, njena. Ngakudifect ngaleso sikhathi. Kodwa wawungisho se. Uyitshela, uhamba kanje, wavula kanje amehlo uhamba. Umuntu wabashana. Hayibo phela kumele kahle kahle wena waba nesibindi. Sani? Engakusho. Ukuthi uzuthi sorry. Ngeke usoro. Wakathi unyuka lapha sekhaya. Isibindi sakho sokuthi uzungimisa. Sorry my sister. Ngithi zona hamba kanjani. Ngiblamba yakho. Kodwa kwakhulu ukugabheka lapha entambeni. Kodwa ayithi ngiyakha Facebook. Ngamnika. Wanziba for 2 years. Awuzafika umkwasokela ngathi lalala ntombazane. Usungwami manje. Wavele wathi efika wavele wathi angisalindi ngisho kuphela unyaka. Wangimethisa. Abafana banenhliziyo ezimbi. Abafana banenhliziyo ezimbi. Futhi ungamthathi kancane umfana okutshelayo ukuthi uzokumethisa. Usuke engadlali. To the barcode. Usuke engadlali. So uyamazi umuntu wakho ukuthi uhlobo olunjani lo mfana. Uyamazi mase kukhona ingane ukuthi uzoshintsha bo uhlobo olunjani lo mfana. So mawusalalela ukuthi uzokumethisa nawe uhleke. Angazi imisele ngani. Abantu umuhle manje. Thank you so much, darling. Obekuthayi kwena. Cha bekaziwa muhle but usungithuza ngizofuna ukugunda. Bekazi usufuna ukugunda imbungculo ayingeke. Kasi sengiconfirm ukuthi akuyona imbungculo la ngisho khona ukuthi okay. Sonke lesikhathi betshotha ngifuna ukugunda imbungculo hayibo guys. Ngisuka mama lives. Bengeke. Cha phela gazi ukugunda njenganaye. Cha wena uzofunda kanjani? Mina bengivele ngifuna ukugunda kube nje kahle kahle into engenze ngagunda. Into engenze ngagunda bese ngikuhalela ukugunda. Ngagcina ukugunda ngo ngathi ngedliwayo. Wena usungiluma ngempela ke. Angilumanga. Mangase ngibe bomvu lana uzothini? Usungiluma ngempela ke manje. Angilumanga. Ngithi mina ke. Come. Okay guys, ngiyaxoxa ngadlala. Jokes. Lutho. So guys, thank you so much for being part of this family from Ukhlupeka to Ukhlupeka half or Ukhlupeka half man. Hayi namanje isakhala. But friends, honestly that's not ngiyayithola wrong yonke lento le. Isajabile. But siyakhula kancane. Yeah. So baby, imaphi amazofuna ukumatshela wona njengamanje abantu abafuna ukugunda njengamanje? Abantu abafuna ukugunda njengamanje. Abantu abafuna ukugunda. Gunda mfethu. Uzoba muhle. Hayi angazi. Simele buke njengomuntu influencer, yini ongayitshela umuntu ofuna ukugunda nemanje osekhaya. Yenza into eyibonayo mfethu. Awu cha Nkosi yami. Yisho phela into emotivator. Ngi-influence ukuthi agunde.
Kanjani? Ukugunda ngingamanje ufuna ukugunda nginganawe. Isithi idakhe elimnyama lelo wathi uyilona wena noma mhlawumbe. Ekade ngilona ngisathi lona. Awu. Sawe, alumthelile seselona idakhe manje. Ngisayilona idakhe. Okay, umuntu ade idakhe. Njengana ekuqaleni. Yes. Ufuna ukuba mpofu. Okay, ufuna ukugunda njalo. Sorry, ufuna ukugunda. Unanga gunda nginganawe ngithi. Yes, ngagunda njenganawe. Umuntu ompofu. As long as eyithemba. Umuntu ompofu. Nanga gunda nginganawe. So, ngiphi advice ke ngombe njalo. Layilanike. Intombi yami. Umnyama, umpofu, gunda, mufuna ukugunda. Ngiyadlala guys, ngiyadlala. Abadlali. Bafethu onesira sinosi bafethu befuna ukusho no. And why baby? Why ugundile? Okay. Mina ngoba ngigundile akuyona into engathi mhlawumbe into enkulu. Kodwa ngathona nini ukugunda baby? Was it what into enkulu ukugunda? What baby? Was na ugunda makunjani? Ehlisa uma ngaqeda ukukhuluma. Wagcina ukugunda usangaphezulu. Ngo-2022 ngangibuyela esikoleni so bangiphoqa ukuthi ngigunde because esikoleni ngangifunda kusana ngigunda. So lezi zinto lati ngikhulisa manje inwele zango-2022 ngoba de sezingaka sithembe isazobuya futhi ngamandla. Okay, mina kahle kahle ngangifuna ukugunda after ngibelethile. Sengibelethile ngangifuna ukuthi mase ngibelethile ngihambe ngiyogunda ngikhombisa ukuqala kabusha impilo nje kane ngizozizwa ngifresh ngiright. So wagcina ngenzi kangaki ukuthi ngikwazi ukugunda sengiqeda kubeletha. So bisilokhu ngihlupha lento ngaphakathi kimi. Yabonga ngine feeling strong ukuthi yazi ngikhalela ukugunda futhi ukuthi kumele ngabe ngigundile. Yabo akulona isiko akulona ini akulona futhi usiko lami into ebengiyifisa. So ekugcineni sigcina yenzekile hopefully ngoba sengigundile kukhona okunye okuhle okuzayo. Ube kahle. Kukhona yini okunye okuhle okuzayo. Ngoba phela kumele kusheshise izinto la uyahleka. Ngihlezi nje nabiyaka qhubeka. Umbuzo usubheke kwena impela. Kukhona nawo okunye okuhle okuzayo. Ngoba ngithi ngikhethela ukunginika uliyana. Ngiyaphinda phela mose mhlawumbe ufuna ngijakhisheshise. Hayi angifuna omunye umphefumulo. Ngikho ufuna Ufuna ungenza umbulali phela. Angizokho. Manje Angizokho ngisizona. uthini kumina? Unganya. Ngiyadlala nini? Nangale kokunyaka anginaso leso sibindi. Leso bethu senda. Kodwa phela ngichazanga ukuthi ngabe usufuna ngibe umbulali wani. Oza lana shit lo mfana. Ngisangakubulala kwaye wena. Ngokuthi awumfethu usungangiphinda ungithise. Ngiphinde ngibe umbulali wemizwa phakathi kwami nawe. Ngoba the more chaza the more dangerous. the more ngichaza The more dangerous. Usufuna escape ngene duration. No, angifuna escape but the day you decide ungenzela into engasile. To say, baby, aye, shy. Kodwa ke baby Ngizosheshisela ukukhuleka number 2. awungeke mfana hayi manje mhlawumbe mase na 3 uliyana. Misa manje uzobenzani? Ngeke ngimenzele utho. Yebo sis. Phela isibusisa kumela kakhulu wakhala Nokukula akwazi ukubusisa amahlandla zababili kulandela letuza. Lenze ngaphela. Awu ma mfethu baby. Ngingahlala la endlini mina ngiqhumeke la endlini ngize ngizalwe. Ibhizinisi lami lizoyirana khulileka lizoqhubeka lihambe smooth. Ama-auto wenzela wena. Khulileka. Ngalapho ukhulileka ngebhizinisi lami ngaqhubeka lihambe akekho kodwa yongibona ngamehlo akhe ngize ngibelethe. Niyogcina ngokubona ihlo kuphela. Yazi yabe sifihle sesu. But at least ngangisifihla but abantu mabehlangana nami endleleni babekwazi ukungibona ukuthi ngikhulele. Manje ngenihlangane nami ngisho endleleni. Ngeke nizwe ngokhishwa niyongibona sengibelethile.
So mfethu uchaze uthi ukhishwa every time makwenze into enkulu empilweni yakhe inele ushaphansi. Into enhle noma into embi? Doesn't matter. Into enhle kakhulukazi. Ukwenza into embi? Uma kwenzeka into embi ayikho into embi. Mhlawumbe ubala kokushona bengingakwenza mhlawumbe uma ngishonelwa umzali noma ingane. Okwamanje abazali bami basakhona bobabili, so angakasibona isidingo. Yeah, so mfethu ngaphandle kokusiza ivideo beyinde. Thank you so much for watching. Ngizanginazisa into mami inhle ngisho nala ngemuva. La. So mfethu siyabonga, thank you so much for watching. This is Lo. Bye guys. Siyabonga ukuthi nibukelile video yethu. Catch us on another video. Asiphumkhona. Ayengeke asiyiphule lento. Phefumula kwesikhulu. No, nizosibamba evideo elandelayo. Ningakhohlwa ukulike, ukusubscribe and like like, subscribe and comment. But thina si-edela number 4 we-suggestion ukuthi nifuna senzeni ivideo elandelayo. Intombi enegorgeous enhle isazonibona. Nendoda iphakelwayo ithandwayo. Bye bye.